Nina benkonjane idukele ezulwini ezinye izidukele emafini. Ohlelweni lanamhlanje sikwethulela isidlo sakusihlwa phakathi ke kwesilo kanye nabantwana basendlunkulu. Lapha kusesigodlweni sesilo suthu kwaNongoma enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Beqhubeka umcimbi wokuvala inyanga uNtulikazi nokuyinyanga ebaluleke kakhulu kuZulu nje wonkana njengoba kuzalwa ngayo isilo samabandla. Imbubi ivalele inyanga ngesidlo sakusihlwa nebesanjelwe ke abantwana basendlunkulu abakhethekile kanye nabasebenzi basendlunkulu. Kwenzeka lo mcimbi nje bigcinwe yonke imigomo yesigaba sesithathu somgonqo wokuvikela ukubhebhetheka komkhuhlane ukuvethe. Izinyane lesilo libonge isilo samabandla malungana negalelo laso endlunkulu kanye nasesizweni nje sonkana. Siyathokoza Bayede. Thank you so much ngakho konke osenzela khona Bayede, without a doubt. Omama bethu siyazi uyabathanda bonke in their own special way Bayede. Ogogo ondlunkulu Bayede, we understand, we know it's evident. Yethula inkulumo yayo indlunkulu esezigabeni sokuba omama esilweni ehleze esihlalweni ibabaze iqhaza lembube kuhlanganiseni isizwe. Isilo ngisifanisa nerama noma ibhotela elenzi zikwembili zihlangane. Sihlangene somndeni kakhulu, bahlangene abalokokazi, bahlangene omama, sihlanganiswa umuntu oyedwa, sihlanganiswa isilo. Siyathokoza kakhulu esilweni lendlunkulu. Indlunkulu sinde siloku siphushela ngayo nje, sixhumana sithi osithokozele esilweni, sithi ayinakho kusincinzayo uNdlunkulu bese yasidlulisela. Sinenhlanhla enkulu kakhulukazi singodlunkulu silo, sike siyibuze nje ukuthi engabe kwakwenze njani, kwaze kwathathwa thina nje kwakunjani ngoba sigabeni angabuhle kakhulu, asigabeni angabuma kahle kakhulu, okunye nje okhismadolo nje. Kodwa nje uthando lwabantwana lasiletha la lazosihlalisa la sifudumele khona, sifudumele siyadla siyaqhubezela sizakwazi nje icobezelayo ngoba sidla ukudla okunamavitamin. Uyazi mhlawumbe sometime back sasingenjeni ngokukhula kwesilo sikhula kanye nathi, ngokukhula kwesilo sifuna nathi sikhule, sithi msanuphatha ikhwama la ungathi ngemarket. Angithi ke sesiyabona ukuthi mangabe siyoshutha ikhwama zizosala endlini lokuzana, asizilo usikhushuza lekhwama. Siyathokoza sinesikhulu, sithi khula Mnguni ngoba ukukhula kwakho ukukhula kwethu nathi siyakhula, siyayithokozela ngendlela emangalisayo. And we are so fortunate just to be in his company, leave alone stand before Bayede and speak on this auspicious occasion. Indlunkulu ngiyabonga kakhulu kanikeza ithuba kakhuluma phambili kaSilo. Siyazama kakhuluma isiZulu kodwa fanele thina sonke emhlabeni we must learn the language of heaven, isiZulu. We all are strong by it. You always give us hope. You always give us that strength to look far beyond the skies and beyond the mountains, Bayede. I've learned so much from Bayede over 20 years that I've known Bayede, and constantly I've learned that believe in God and success will be yours. You can bring big gifts, but unless we remain loyal to Bayede and give our hearts to follow and to practice and to make a change into what Bayede stands for, is this oneness, Ubuntu.
Ubuntu ngabantu. That is what Bayete preaches all the time. And if we can give this to Bayete on his birthday, wherever we are, whatever we are doing, let us, in a small way, try to practice this. And wherever we go, let us tell the people that we have been sent by our King to make a difference. Our great King not only hails from Zululand, as the people of the West say, but our great King of the world, Bayete Hlangalo Mhlabathi Silosikhulu. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemumva kwekhefu. Nina bakampangelela ngalingakaphumi kwanduna oluthe liphuma laphuma nezingaze zamadoda. Siyakubingelela sakwamukela ohlelweni ebukhosini, ohlelweni lanamhlanje. Sikwethulela ke isidlo sakusihlwa ebesiphakathi ke kwesilo kanye nabantwana basendlunkulu emcimbini obubanjelwe esigodlweni sesilo owusuthu kwaNongoma enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Ethula inkulumo yakho nomthebe wesizwe, ubonge impilo ende kumveli nqangi waphinda ke wanxusa uZulu kuba aliqaphele ukhuvethe oluhlasela umhlaba jikelele. Namuhla kumgqibelo wokugcina enyangeni engazalwa ngayo. Njoba kwaziwa ukuthi usuku lwami lokuzalwa lumhla zingama27. Ngaba na inkonzo esigodlweni kwaLenduzulu. Zaba khona inkonzo nakwezinye izigodlo. Ngabacela nabantu abami ukuthi ngicela benze lokhu kokuthokozisa umphefumulo wami ngaleli langa nokwamukela uhlolo suku kalihlonipheke emndenini wami. Isizwe sonke sawuthola umlayezo wami. Kodwa ngithokozisayo zonke igodlo kwakunje ngoba kunjena la. Ngalibona ke lolu suku lubalulekile ukuthi kuyisabatha engizoluvula ngoLwesihlanu. Ngaba kuhle ukuthi ngibe nedina nendlunkulu nabantwana benkosi lapha oSuthu. Kwakuba isifiso sami ukuba izinto zayihamba kahle. Uhlolo suku sidumise sonke ndawonye ukuba lwalungekho lolufa lwesifo esisihlukanise ngalendlela ukuthi singakwazi ukuxhawulana. Kepha ngokukaMoya Ingcwele lolukhuvethe lukhona nje simanxeba njengamanje la indlunkulu. Ngimi lapha nje kuneyidumbe ezimbili ezilele phansi. Kufanele ziyobekwa endlini yazo zokugcina. Okunye kungenxa lesisimo, okunye kuza ngenye indlela ngenxa yempilo. Ngeke usho ukuthi uyophila kusasa ngaphandle komusa kaNkulunkulu. Ngivula inkonzo yangoLwesihlanu iyandulela iSabatha. uNkulunkulu angemvulela indaba enkulu, khuleka. Ngamcela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhuvethe sibhekene nalo oselembethe umhlaba wonke. Luthele ngehlazo umhlaba wabantu bakho. USathane uyagidagida zonke insuku. Ukita ngeyidumbu zabantu nemphefumulo yabantu bakho. Ngoba vele umphefumulo kakusiwakhe.
ngathi uNkulunkulu akulayita amakhandlela ayisithupha endulele usuku lokuphumula kwakho buswenze likhulu ikhandlela ongasuqoke lapho ongasulibeke khona either on the axis uze lishise lonke leli demon lalokhuvethe ngenye indlela sinalo uNkulunkulu esimkhonzayo abaningi asebahamba babe ngaphuphi ukuthi uNkulunkulu angabugcina ubukhosi bakwaZulu ukuze kube manje la ngikhona khona. Umthandazo wabaningi basendlunkulu babethandazela impilo kepha ngesimo sokwazi ukuthi ubukhosi lobu bakwaZulu buhleze engcupheni ngaso sonke isikhathi kuyaqhamuka bathi lapha abantu besathi sizwa khona ubumnandi bedawu sathokoza sikhuluma namhlanje insizwa kaMqalajuba zonke iphansi abantwana ababili obabekazi abaphuma uMqalajuba umntwana wakhuzwa nomntwana Alice bona uNkulunkulu asangiphebo endleleni uMqalajuba abadala siyayibuza empilweni zethu ukuthi ngabe kazi thina sikwazi ukufika egabeni zogogo kwaJwabu leyo mnyaka sibuze ukuthi ngabe siyofika yini ngogogo kaNtabeni sibazi ogogo kaMahlathini sibuze imibuzo eminingi ogogo kaMtshekula sibuze ukuthi ingabe kazi abangomama bayofika yini abafikanga abaningi abakhona abangomama sengomama abancane abadala basekho sesithandazela manje ukuthi uNkulunkulu akasondeze eduzane kwakhe ukuze simembathe naye uza sembathe ngoba kulesi simo esiphila kusona amakhehla wekho izalukazi azikho obana abanye abantu uNkulunkulu ayosibhekela ukuthi ibona babo izalukazi lapha ekhaya namakhehla lapha ekhaya namhlanje uNkulunkulu usinikeze umphako wonke osukumela usinikeze ihomework yokuyicinga ukuthi konje indlela engihamba ngayo iyiyo yini akekho ngedlulanga enkingeni ophilayo akekho futhi ongahlengwanga uNkulunkulu enkingeni akuyo nadlule kuyo kuneyinselelo eziningi esibhekene nazo kodwa ngeke ixazululeke zonke lezi inkinga uma ngabe sibhekene nazo uNkulunkulu singamazi. Mbukeli ake siphinde sibonane futhi ngemumva kwekhefu. Ungayithathi izono zakho uzenze sengathi sidalwe ngomunye umuntu uyidalele wena isono sakho esikwenza ukuthi ugule ngoba isono siyagulisana siyabulalana isono
ezidalwe nguwe. Yekani ukuthatha izinto lishifte. Izehle ezinehlelayo ngenxa ungayiphathi kahle kuzothi loyo usibani bani. uNkulunkulu okwazi ukunqoba izimo zamaloyo. Kodwa ungayiloyi wena ubusuthi ngiloyo ukasibani bani. Awuboni kwakhe kungcono nje. Awumbone njena nje yena. Nasemadodeni. Indoda ifihla ukwehluleka kwayo. Ikushiftele kwenye indoda, ithi yenziwa ngenye indoda uthi ingakwazi ukwenza ukuthize. Akekho uNkulunkulu ongamnikezanga ilungelo lokwenza into ethize enhle. uNkulunkulu futhi akazange abe mubi. uSathane oyitshale kubantu athole ukuthi uSathane uyayithola indawo lapha angasayitshale khona. Ngicela ke ingane zakwethu, angisho ukuthi I'm pushing you enkonzweni yeSabatha. SimNazaretha angisisiyoni ngakhuliswa ziyoni kodwa ngisona isiyoni. Angisiye futhi umNazaretha. Baye bangibuza abanye bathawu, usungumNazaretha yini? Ngixaye ukuthi bangibuza ukuthi bathi ngumNazaretha nje, abangibuza ngathi usuyisiyoni noma Adventist yini? Bavele bangibuza ukuthi usungumNazaretha ngimangala into. Khona bangumNazaretha ke, what's wrong on that? Ngoba kuya ngechoice yomuntu. Ngicela mina ubunye emabandleni. Nakithi njenge Royal Family. Engikhule ngikubona mina endlukulweni ebibizwa ngogogo. Ababegane umkhulu wami, umqwala juba liyabaleke wonke. Babeya einkozweni zomunye nabanye bengaxwasana. Bengengize ngisho ngithi mina ibandla laxwasa iZayoni ezezingogogo, iZayoni ezazidlukule ngogogo kwakuyisheshi. Alibahlalisa le eminyango. Kwakuthiwa uma usungumsheshi kufanele uhlale ngaphambili, usungumsheshi ke lapho. Kodwa sekwaphela konke lokho ngoba amabandla manje asephethwe ngabantu abamnyama. Sekufanele sizame ukubuyisa ingqondo zethu noma ngabe sisemasontweni ethu. Kodwa ke silibuke lolu suku lwangolwesihlanu mina engikhule kuvulwa ngalo iSabatha lapha nakwadla amahlahla. Nalapho suthi bebekhona ogogo abaziyoni. Ngakho kuze sithole istand esikahle that you can make us to connect with God. Asizixhumanise noNkulunkulu umzuzu nomzuzu ngoba akakho umuntu oziphilela yena ngokwakhe. Manje ke ngiyayithanda le ncwadi ngoba leka Exodus 20 ngoba iyasho ukuthi osebenza izinto ezisithupha uhloniphe lwesikhombisa. Ngabe ngiyayifunda yonke kuba kusilo nalolu suku kusuka nje kuverse 1 zokufika lapha na verse 11. Ngiphinde ngiyifakazelele incwadi lapha nencwadini kaMathewu aminikale kaLuke. Njengoba ngeke ngasho ukuthi lapha na lensizwe yaseArimathea ku chapter 23 ku verse 56. I mean 56. Lapho kukhulunywa khona ukuthi laba okuyibona abakhathazeka ngithi lapha na ku chapter 23 verse 54
kuyachazwa ngaleli sabatha elifakazela isabatha abantwana bakwaIsrayeli abahlangabezana nalo ehlane lapho ezingqondweni zabo bakhumbule emuva ekukhumbuleni kwabe emuva kwafumaniseka ukuthi sebephelelwa nangamanzi lapho kwanikezwa khona instruction kuMose ukuthi akashayitshe walishaya wangabaza naye uNkulunkulu akabancishanga amanzi wabanikeza ithuba uNkulunkulu ukuthi bambone ukuthi uNkulunkulu onjani nathi nje wasilapha nje bondlunkulu nabantwana besilo fanele niqonde kahle ukuthi ngalesi sikhathi kubhaliwe emlandweni wasezulwini ukuthi ngaleli ilanga nangalolu suku kuyoba khona abalele basedlunkulu kuyoba khona lenkonzo nalesi sikhathi salolu suku uyobukhona kwabhalwa kudala ngiyazi ukuthi kwabanye masikhuluma ngenkonzo sikhuluma ngento elikhulu ngoba inkonzo abanye ungathi bakhona enkonzweni kanti abeke enkonzweni kanti inkonzo yokukhonzela impilo ibaluleke kakhulu kwedlula zonke impilo uNkulunkulu ithi ke lencwadi kwakulosuku lokulungiselela isabatha la sezoqala yagijima lensizwa yahlangabezana nesimo sokuqoqa isidumbu sika Jesu kuze kushiye ukuthiwa ena lelo ncwaba lelo lingazange lihlale umuntu akekho ayekawabekwa kulona njengamanje siyabuthuka ingane zakwethu kuthiwa lokho kufa la eZululand kugcwele impela kodwa sengazathi la kwaNongoma ingathi uNongoma uthanda ukuba isikhuphe bese kuthiwa kodwa lapho osuthu la sikhona ingathi lapho uthanda ukudlalela khona asingazenzi ishows lapho izulu lidlalela khona asingazenzi ishows ngane zakwethu kusuke ngeliqophileyo ngathi cha ngiyafisa ukuthi ngibe nabantwana benkosi eNdlunkulu ngizodla idina nabo ngalokho kuhlwa ngase ngicela futhi ukuthi laba abayicontract kontileka le ingakhela la nabo bazoba ingcenye bazothokoza kanye nathi
inyama undlela zimhlophe kungaka bese kuphathele kona ohlelweni lanamhlanje sihlangabeze futhi ngokuzayo.